last hour leli hour sokhuluma noThandazana uTP Msomo sibheka indaba yencwadi ekseni noma kanjani ngizofunda ama messages akho na WhatsApp line na ku Facebook page wethu Mega Grace Sound Vuma FM ngizofunda noma kanjani bese ngivala sengithi bamba sengiyavala ekseni. It's 13 minutes after 9 at Sunday morning. Mawungayanga kusontweni ngiyacabanga manje mawungakafika usontweni makudlutha ngawusayi ngeke usesontweni manje ngo9 ayithothi lovile mfowethu. Kodwa kusenani I'm your radio bishop sinaye kuThandazana XP. Mr Msomo, good morning. Hey mfundisi sakwaba khona ama shift esontweni. Ngena ngishift esekuseni. Ikhona nje insizwa lapha eflatini engihlala kuyona. Hayi ngithi ezinye insuku ivuka early, ezinye insuku ivuka late. So bese ngiqala ungayikholelwa lento yesonto ukuthi njalo yesontweni ayangitshela hayi mngani wami. Sekukhona abayikhethelayo abaka 80 beqede behambe ngena abaka 10 beqede behambe ngena abaka 11. So you'll never know. Mhlawumbe umuntu njengamanje uthi hayi ngeke ishift yasekuseni ngicela ngibambe. Ngena shift ka1 kushift yasemini kodwa ngento ehle leyo kwenye nokunikeza abantu ithuba because siyazi abanye basuke bekhathele mfethu mhlawumbe uthi omunye ekseni akuvukeki kunenhloso eziningi abantu esuke babambile ngoba ke ngisongena ekseni ngene ngo6 kodwa sokuze emsakazweni uyabona ke so mhlawumbe nawe komele siyojoyina lapha kwishift hayi ngiyanaxolela nje ngoTP ngoba nami uTP yathi ngena ama shift ngiyaqolela ukuthola ngesontweni. Let's make a grace on Sunday. TP uyaphila mfethu siyaphila kakhulu wena khamba kahle ncindi yami all is well mfethu konke kuhle konke ngabe usuzwile ngabe sebhalile amaphepha mfethu yazi abadlali nako TikTok abadlali ngabe sebeshila ukuthi hawu unkonyana akasekho. Singene kwenamhlanje TP indaba sibheka ukuthi namuhla yipi incwadi osiphathele yona enipha loba mnganami namhlanje ngihambe ngabheka umgudla wami esikhomeni sami ngadonsa incwadi mfethu esihloko sithi my story doesn't end here. Incwadi le mfethu ibhalwe insizwa abantu abaningi abazoyazi igama layo uThulani wakaMboxstad waziwa kakhulu ngenkulumo zakhayo esecelezi motivational speaker ukhona khona la eThekwini mfethu kwaZulu Natal. Insizwa ke le mfethu vele iphilisa ngakho ke ukuhamba nje yenza inkulumo ezakhayo ibamsene nezikole ibamsene namasonto ibamsene nama university iphinde ibamsane nje nanomphakathi mfethu so ke isingenileke emkhakheni wesokubhala kwezincwadi njengoba icishe ke le incwadi yakhe unumber 3 lo ngabe ngaphosisi impela usenesikhathi nje impela engenile emkhakheni wokubhala incwadi. Ukubheka nje TP singene kona lencwadi esikhuluma ngayo ethi my story doesn't end here. Umbhalo wayo uthi iqhamuke kanjani ke ukubhala kwayo lencwadi nokuthi yipi inhloso eyenza